Sakha umuntu uNkulunkulu semsebenzini siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama, the new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work building a person. Who is Hashem? Hashem is Yahuwah, not Jehovah or Yah. Amanye amagama lawo angahlangene no Hashem, amagama la emhlabeni. Hashem has got no name to start with. Uyigama lakhe yena. Hashem is thy name. Hashem has got no name. When we call Hashem by izenzo zakhe. Ngezinto azenzayo simbiza ngazo sithi u-Eli Rafa ngoba uHashem uphilisayo. U-Eli Chayim uNkulunkulu ophilayo. That's why simbiza ngezenzo, simbiza ngobuyena. We call Hashem not by name, but by who thou art. Who Hashem is, that is what we call Hashem. So I wanted to clear this. And who is this Hashem? Hashem is the creator of heaven and earth. Borei hashomayim ve'haaretz. Uyena umdali wezulu nomhlaba. UHashem ugama lakhe, thy name or the name. Uthi uMoshe uma eya eMizrayim, e-Egypt. Uthi ngizofika ngithini bantwana bakwa-Israyeli, izizukulwane sika-Abraham. Uthi uzobatshela ukuthi I am who I am. That's who they must call me, or they must know me by who I am, self-existence. I am that I will be. I am that I am. I am who I am. Ufika ubatshele lokho. Bese ubatshela futhi ukuthi akulona igama lakhe lelo. Uyilento ayiyona. Ubatshele futhi ngingu Eloi noma Eloha Abraham. Eloha Yitzchak. Eloha Yaakov. NginguNkulunkulu ka-Abraham. NginguNkulunkulu ka-Yitzchak. NginguNkulunkulu ka-Yaakov. Noma ka-Israel. Usho njalo uHashem etshela uMoshe ukuthi uzofika athi ubani lo ongithumile othi uzonikhulula eMizrayim. So it is very important ukuhlukanisa uNkulunkulu. UHashem uhlukene nabanye uNkulunkulu. Nendodana yakhe futhi ihlukene namanye amadodana. Wayiqamba from above the heavens, wathumela umlayezo ngengelosi uGabriel. Wathi Gabriel, hamba uye kuMiriam. Ufike kuMiriam ulohambise lo mlayezo ukuthi uzokhulelwa azale indodana. Ayiqambe igama Yahushua. That is how it's said. Noma uthi Yahushua, u-H uhu noma uhu. Uzomqamba lelo gama. Phinde futhi uthi ungu-Immanueli. Eli Imanu. uNkulunkulu unathi, uphakathi kwethu. That's what it means. Yahushua. Uzombiza ngokuthi unguYahushua. UYahuwah has come on earth to save people. That is what the name means. Igama lika Yahushua wanikwa ngaphezu kwamazulu. Amanye amagama asekhulunywa ngokuthi indodana kaNkulunkulu, basho uNkulunkulu wabo, basho nendodana yalowo uNkulunkulu, not uYahuwah. Wonke lamagama aphume north, west or anywhere else akuyena lo engikhuluma ngaye. Ngifuna kube clear lokho. Ngiyambulelwe. Angizange ngifunde ndawo lokho engikukhulumayo. Isambulelo engambulelwe ngaphezulu kwamazulu. Angithandaze ezulwini, ngithandaza ngibhekise beyond heaven, where Hashem is, where Yahuwah is. Namhlanje we're so proud and so much privileged to call Yahuwah because of Yahushua. And where is Yahushua today? Yahushua is
at the right-hand side of his Father. And Yahuwah is only the Father of Yahushua, not yami, Baba wami nowakho. But ukhona who wants to be called Father because uzala ingane efana naye in the spirit. Ingako uyahushwa wathi, you are like your father, the devil. Awusho ukuthi ababiza ubaba bethi uNkulunkulu wabo ababizwe uHashem. I wanted to be clear on that. And I'm not talking any religion. I've come out of religion complete. I am no more a religionist, nor belonging to any religionism. Konke ngakufunda lapho ngakushiya ngemuva manje. Yonke into engikhulumayo ngambulela. It's very ironic because abantu uma beya esangomeni noma beya ku-medium or wizard or witch or sorcerer, abambuzi ivesi alikhulumayo ukuthi livela kuphi. Abambuzi futhi ukuthi ukuthathaphi lokhu akushoyo. Then when thina sikhuluma ngoHashem sebefuna ukwazi ukuthi sikuthathaphi. You cannot Google uHashem. You can maybe Google the name because everything that is being Googled, it's downloaded by people with Google. That is understandable. Now ungagoogle uHashem uzomthola ukuthi kusho ukuthini. But the full information engikhuluma ngayo, the truth lele engikhuluma ngalo, it's not Googled. No, did I read it from any book, or I've been taught by any man, or I went to any school to learn. No, it comes from Hashem, just like lesangoma yakusona. Azange sifunde ndawo, sathwasiswa, sanganyelwa ngimimoya yabo. Bathi bona imimoya bangasekho. So khuluma leyo ngelinye ilanga because I am here to speak the truth. I'm not here to deceive anybody, nor to be fearful of anybody. Hashem has granted me this boldness. It's not easy what I'm talking, but I feel it from inside that I fear no man. I only fear Hashem. Why I'm saying that? Because what I am preaching today does not come from man. So I don't fear man, I fear Hashem. Ukuthi konke engikhulumayo kube njengoba uHashem engitshelile. I don't fear man because what I'm talking does not come from man. Hleze angifonela athi hayibo Navi Hashem elibhahir yini le osuyisho. Angizange mina ngufundise lokho. Munye umuntu can confront me is Ruach Hashem, the spirit of Hashem. Ingako Paulos bathi kimina there is now no more condemnation. I'm not condemned because sengihamba ngokuka Hashem, sengikhondenwa uHashem kuphela if nakhona ngenze iphutha. But Hashem does not judge me. Hashem will correct me. Ingako ethi na ufunda ku Romans 8 egcineni uthi I will not be judged by any man. Why show into njengalelo? Because into ayikhuluma ingayithathanga kumuntu. So nami I will not be judged based to religion. I will not be judged by any man. Ngoba sengiphuma endleleni yakhe. But I will only be judged by Hashem. But ngoba ngiyazi ngihamba ngoRuach Hashem, uRuach Hashem counsels me, direct me every day. I hope you understand this message and it might empower you and help you to grow spiritually. Amen, amen, amen.